Ngiyalibingelela bathandekayo nxa siphetha ikota lamhlanje kusifundo sethu esiqakathekileyo. Ongiyokhuluma lani ngalesi sikhathi ngumfundisi uG Mlilo Nxusa engila ubana baziveze. Salubonani lonke bathandekayo. Sithanda ukulamukela lonke kusona lesi sifundo. Mina nguMrs Osimhlanga. Ngiyalibingelela abathandekayo endaweni zonke ngegama elihle lenkosi uJesu olibingelelayo ngumfundisi uKhonzile Khumalo. Ngiyalibingelela abalaleli lababukeli. Okhulumayo nguBongani Nkosi Dube. Silamukela esifundweni 13. Asikhuleke. Baba wethu osekhaya ezulwini, iba lathi nxa siyathi singene esifundweni sona lesi. Sicela usivezele wonke amaqiniso kuthi ngawe sithole ukusindiswa. NgoJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga bathandekayo ukuhlangana njalo nxa siphetha lesi sifundo salamhlanje emva kokubana sibhuqane laso okwekota lonke. Lamhlanje sikhangela ke isigaba sokucina sale incwadi yabaseKholose. Isihloko salamhlanje sikhuluma ngokubana ukuma kuyo yonke intando kaNkulunkulu. Ukuma kuyo yonke intando kaNkulunkulu. Ngithemba sa underline ibala ethi yonke intando kabani kaNkulunkulu. Kanti indlinyana ukufundwa ngekhanda omuthi ngase etshaya nje ngenhloko singakhangelanga amabhayibhili enzacabana basifundele i-First Thessalonians 5 verse ka-18 sike lisibaleke leyo verse. Ithi njalo libonge konke okulehlelayo ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ngani kuKristu Jesu. Njalo libonge konke okunjani okulehlelayo njalo kuyintando kabani kaNkulunkulu. kaNkulunkulu. Asike sikhangeleni bathandekayo ukuma kuyo yonke intando kaNkulunkulu. Sibongeni konke ngoba kuyintando. Kukuyini esikufumanayo kusihloko sethu kunye nendinyana yokufundwa kwekhanda nxa sikhangele isifundo salamhlanje? Mina engikutholayo mfundisi laphana kusihloko okufikayo kimi lapha yikuthi nxa umlobi esiphile lapho ukuthi sime kuyo yonke intando kaNkulunkulu, iyini yona intando kaNkulunkulu? Umbuzo oqakathekileyo. Ya, iyini kwenzela ukuthi senelise ke ukuthi sime kuleyo ntando. Indlela kumele uyazi intando kaNkulunkulu. Yes. Uzakwenza ume. Ukuze wenelise ukuthi ume kuyo yonke intando kaNkulunkulu. So nginanzelela ukuthi nxa sikhangela iBhayibhili, intando kaNkulunkulu yikubana wonke umuntu asindiswe. Now yikho okuveziweyo eBhayibhilini. So okunye sikuthola kakhulu intando kaNkulunkulu siyithola elizwini lakhe. Okuveziweyo, the revealed will, intando eveziweyo. So kuyini esikuvezelweyo ngoNkulunkulu eBhayibhilini? So khona lokho esikuvezelweyo eBhayibhilini ngoNkulunkulu ngathi yiyo intando kaNkulunkulu. Kimi mina ngikuthatha ngaleyo ndlela. Intando kaNkulunkulu ngeke ivele outside iBhayibhili. Hayi, singeke siyithole kwezinye indawo, kodwa eBhayibhilini yikho lapho esifumana khona intando kaNkulunkulu ngokugcwala kwayo. Siyabonga ukuphakama kwale ndaba. Khona nga siyakuthola? Yeah, mina bengifuna ukungezelela lokhu umfundisi uqale ngokuthi intando kaNkulunkulu yikuthi abantu umhlaba usindiswe. Ekusindisweni komhlaba, ukusindiswa komhlaba ku-involve izinto eziningi ezifanele zenziwe singakayifika umhlaba ususindisiwe ngokuphelela. Njengokuthini? Njengokuthi uNkulunkulu usibizile, uyasibiza emnyameni asilethe kukhanyeni. So intando kaNkulunkulu ngeyokuthi sisabele lolo bizo. Singalusabela size kukhanyeni mfundisi. Sokumele thina sesisekukhanyeni. Intando kaNkulunkulu ithi lathi siphinde sikhanyise sibiza abanye abasemnyameni. Ukuthi sesingena ke emsebenzini ku mission sisebenzela abantu. So ngiyakuzwisisa ukuthi intando kaNkulunkulu iveza isezigabeni eziningi ezitshiyeneyo. Bona laba esibabizayo kanye lathi intando kaNkulunkulu ithi sonke sifanele ukuma siphelele. Then uJesu sezosithatha asiphe impilo entsha. So ekupheleni kwesikhathi sibona uNkulunkulu injongo yakhe ngomuntu ipheleliswa ngentando yakhe ukuthi umhlaba usuke ekufeni ubuyele empilweni. Siyabonga. Sibe sesikhangela sithathe sikhulumeni lesi esiqeda ukukhuluma ukubana intando kaMlimi yona esikhangela lesihloko lesi sithi sime entandeni kaMlimi. Intando kaMlimi yokubizela abantu kuzafika lokhuyana lokhuyana uzasiphazamisa. Kuzafika lokho lokhuyana uzasiphazamisa. Uzasiphazamisa. Kodwa thina okumele sikwenze ukubana sime entandeni kaMlimi. Alright. Siyabonga. Nxa ngizama ukuyixhuma lale indlela yokufundwa ngekhanda. Kukho konke bongani uNkulunkulu ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu ekuKristu Jesu Kristu. Ngizama ukukhangela lamabala ukuthi kukho konke bongani uNkulunkulu. Isithi ngoba lokhu kuyintando sengizwile ubana intando kaNkulunkulu sifumana eBhayibhilini khonokho kulotshiweyo sengizwe ubana intando kaNkulunkulu yikwenza khonokho asitshe ubana sinjani sikwenze. Leli vesi singalitole kanjani? Kukho konke bongani uNkulunkulu ibisina ngoba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu Kristu. Kristu Jesu. Yeah, mina nguthola lapha in view of i great controversy. Right. Esiphakathi kwayo nginanzelela uPaul indlela ebhala ngalindlela ungakhayela amavesi aphezulu. Ukhuluma ngokuthi pray without khulekani lingadinwa. Uvesi 16 akhuluma ngokuthi thokozani kokuphela. Then u18 sefika ke ngokuthi kukho konke. Kukho konke. Bongani ubani? uNkulunkulu. Yeah, ngoba ukungabongi uNkulunkulu kuba impande ye idolatry. Alright. Kuba impande yokukhonza izithixo. Ngoba ukumbonga uNkulunkulu kuyabe kusitsho ukuthi umuntu uyamnanzelela ukuthi uNkulunkulu ngubani. So nxa umbonga uNkulunkulu empilweni yakho uyabe ukwazi ukuthi uNkulunkulu ukwenzeleni lokuthi uNkulunkulu ngubani. Ungubani ome kuye. Ithemba lakho lonke likubani? Likuye uNkulunkulu. Yikho uzazinika ithuba lokuthi unjani? Umbonge. Ngoba nxa ungeke umbonge, I mean nxa ungamnanzeleli uNkulunkulu ukuthi ungubani empilweni yakho, uwenzeni uNkulunkulu, ngoba uthi kuKristu Jesu. So konke lokho kumele sikufake into perspective ukuthi kuyini umlimi asenzele khona ngoJesu. Okay. Uyabona indaba ngikhona. So singakubamba khona okhuyana vele kakusoze kusivumele ukuthi singambongi uNkulunkulu ngomsebenzi omkhulu uJesu awenze eCalvary. So khona lokho kuyakuncedisa, but singekela ukuthi simbonge uNkulunkulu kuzakwenza ukuthi lezi zinto ezisiphazamisayo ngenxa ye-controversy zigcine sezisidiverta ekutheni sinjani sikhonze izithixo, siphume entandweni kabani kaNkulunkulu. But ukumbonga uNkulunkulu uzasigcina sinjani sixhumanele. Yazi, sorry umfundisi, umfundisi Khumalo nxa ethinta lokhu ngifikelwa yilo mcabango. Okwenza ukuthi simbonge uNkulunkulu ezintweni zonke nxa esithi in everything. Right. Mina ngicabanga ukuthi indoda yabhala ya le indaba yayingene phakathi kwezinto eziningi kakhulu empilweni, kuhlukuluzeka. Umntanami lapho kwathinta ngokuthi kukhona okungasiphazamisa ekuthini sime entandweni kaMlimi. Kuningi okwakumnyikinya, kumfuna ukumphambanisa entandweni kaMlimi. Kodwa bese sithi kikho konke bongani. Ngizwisisa nxa sithi everything, yes. Kwesinye isikhathi wakwafika ukuthi bengifisa ukuthi nga wonke umuntu ufanana lami ngaphandle kwamaketani lawo engiwagqokileyo. So utsho ukuthi ebuhlungwini, ebumnandini, enyembezini, ekuthokozeni simbonga uNkulunkulu. And khona lokho kungavuma kungenzakala nxa uNkulunkulu simthemba. Umfundisi uthinta indaba yokuthi singekela ukumbonga uNkulunkulu singasuka kuye siyekhonza ezinye izinto. Ngoba ithemba lethu vele nxa lingekho kuNkulunkulu lizakuya kulezo zinto. But nxa sithemba uNkulunkulu siyakwazi ukuthi nxa elawula indlela lobe idlule emeveni uNkulunkulu ethungamela kulungile. So yikho kwenza athi bonganini, ngoba nxa sithi kuJesu anti ukhuluma, mina ngizwisisa ukuthi uyabe sithi sibonge emumweni yonke ngoba sikhangela i-bigger picture, ukuthi sikhangele ukuthi ekucineni uJesu usenzeleni ukuze thina sibe yini kusasa. So yikho kuzakwenza sibekezele ezintweni zonke, kumbe kumnandi, kumbe kulenyembezi, kumbe kutsho ukubotshwa, kumbe kutsho ukuchaywa, kumbe kutsho ukuswela, kumbe kutsho ukufa ngokwakho, uthi bonganini. So kutsho ukuthi uNkulunkulu lapha sithungamelela khona siyabe simtrusta ukuthi indlela uyayazi. Ngingafundeli ibhuku enye umuca kubhuku elithi prayer. Elithi uNkulunkulu is too wise to err. Ukuthi uNkulunkulu ukhaliphe lokho ukuthi angakaphazamisi. So angayithungamela indlela ukuthi idlula kuvali. Nxa uJesu ekhona kulungile. So yiyo i-context engizwisisa ngayo lapho ukuthi kikho konke loba sisehlelwa yini ehambweni lokusindiswa lolo, kasimbongeni uNkulunkulu ngoba indlela uyayazi. Asikhangeleni-ke bathandekayo indlela yena uPaul asebenza ngayo. Njengalokhu ikota lonke besibhizi siphathekile sibindana lokuxhumaniswa izulu kanjani nomhlaba. Asike sikhangeleni ukuthi nxa uPaul esithi sibonge, kanti yena uvele usebenze njani umsebenzi wakhe. Sizananzela ukuthi kusifundo salamhlanje siyaveza ukuthi uPaul wasebenza labantu abaningi. Uya lapha siqala simbone esebenza loBarnabas, siyembona njalo sesiyasebenza loSilas. Futhi kukhanya uPaul wathinta indawo eziningi, wahamba imiganga emide, wafinyelela imizi emikhulu lemizana. Ivangeli lamemetheka kabanzi. Wasebenzisa futhi lamacebo ayehlukene, ama-strategy ayehlukeneyo ukubana afinyelele abantu bonke. Yiyo sathi sixoxe ngawo lama-strategy, le ndlela asebenzisa ngabantu abanjani abehlukeneyo. Asike sikhangeleni-ke indlela zokusebenza kaPaul. Fika abantu sike sikhangeleni ukuthi kanti yena uPaul wasebenza njani, wasebenzisa nqola bani yokuthi ahambise livangeli eyibonga inkosi. Kuyini esikufumanayo okwame ukuthi wathintana njani labantu uPaul? Paul simthola esebenzisa i-delegation. His work. Uyahlangana labantu abasebenzi labo sebonga ukuthi umuntu lo engaphatha umsebenzi kaMlimo, ebesemthuma ethi hayi wena hambe eKholose. Siyabonga. UPaul lapha siyavuma ukuthi wasebenzisa abantu abathumayo, abantu ababemncedisa, futhi wayebatrainer ngithi. Yes, ngenye indlela. Omunye uthini? Ya, okunye ngicabanga ukuthi kwakuvele kwaba kuye enhlizweni lasengqondweni uPaul ukuthi azwisise ukuthi ukuhamba kwevangeli kwakungeyamanga kuye kuphela. So wakuzwisisa ukuthi ke ukuze i-gospel mission ihambe kwakudinga ukuthi khona asebenzise imihlobo yonke yabantu, amaJuda abe phakathi kwevangeli, ama-Gentiles abe phakathi, omama babe phakathi, obaba babe phakathi kunye labantwana. So uPaul khona lokhuyana, kodwa yikho kwamenza ukuthi kube lula ukuthi khona indonsela yakhe ifinyelele. Kwesinye isikhathi ukhulume nge-delegation, ethuma abanye, wayebhala lezi ncwadi lapha angeke afinyelele khona, amake sure ukuthi incwadi uyayibhala, eyinye yezincwadi esiyifunda namhlanje. Okunye engikuthola ukungezela lokho kuthintwa ngabafowethu ukuthi kuthiwa wayesebenzisa kakhulu isikhathi. Ngize ngacabanga ukuthi yikho incwadi zakhe eziningi zisithi hlengani isikhathi, hlengani isikhathi. So wayesebenzisa kakhulu isikhathi, yikho wayesibhalela ukuthi isikhathi esiningi wayengena even house to house, indlu ngendlu, elitshumayela ivangeli. Even ama-resources wayekusenelise ukuthi kuqoqwe ama-resources, izimali, ukudla kuqoqelwa amanye amabandla. So indlela ayesebenza ngayo yayitshiyana kusiya ngokuthi indawo injani. But kulokho ukuthi into engumfundisi ngokuthi wayesebenzisa omama, abezizwe, obaba abancane, ngizwisisa mfundisi indlela ye ukuthi indaba ye-mission leyi ayiso yabagcotshiweyo kuphela. So umpostoli Paul vele uhle wasilethela yona leyo ngqondo, wonke obiziweyo esuka emnyameni esize kukhanyeni kumele atsho, amemeze lokhu uJesu amenzele khona, whether umncane kumbe umdala, kumbe ufundile kumbe awufundanga. Vele khathesi ibandla lile initiative engiyithandayo liyane eye i-sidewalk. Yes, ukuthi kumele wonke umuntu ku-level lapho asebenzela khona agudlane lonke abantu agudlana labo, kabatshele ngoJesu. Akutshiwo ukuthi konke sifanele ukuba ngoPhawuli. Sibe sime ezidulini sitshumayele kube kuma-congregations amakhulu, but uthi i-one man audience, umuntu lo muntu, hambu life zethu, asitsheleni abantu ngoJesu. So kusilethelani khona lokho? Kusilethela ububanzi bomsebenzi. Mina ngiyacabanga vele, mfundisi, ukuthi nxa sonke singahlala phansi sibe sesithi abafundisi abayemsebenzi liyakuzenza mkokulethu, uJesu uyabuya nini? Umsebenzi ubuyafika nemaphethelweni omhlaba. So kudinga ukuthi kusi-challenge, babukela, ukuthi ilo lalo ozwileyo lokho uJesu akwenzile empilweni yakhe kakusheyele omunye, lo munye akusheyele omunye, umsebenzi uyamemetheka, ugcwala indawo yonke. Phezu kokusebenzisa isikhathi, nginanzelele ukuthi uPaul lapho okwakuvuma khona, uPaul wayebuyela emabandleni lapho ayefike avula khona, lapho ayefike achumayela khona. Wayebuyela i-pastoral visit yona leyana, ukuthi angafika angakhuluma ahle ahambe ahambe, kodwa wayebuyela ukuyaqinisa ini ibandla lokubona ukuthi abazalwane balokhe benjani, besekukholweni yini. So kimi ngibone kuyi-challenge kakhulu kubathungameli abangabafundisi ezindaweni eziningi ukubuyela ebandleni. Pastoral visit yona leyana ngiyibone kakhulu kumpostoli Paul laphana. So ngenye indlela eyayisenza ukuthi amabandla ame. Ukuthi ungahambi uyevangela, uphinde uthi ungaqeda uphosa ichoba, usaphinde ubuyele uhambe futhi. Uhambe. Kumele uhambe ubuye kanjani, uphenduke. Ngiyananzelela nxa sesikhangela indlela ivangeli ahamba ngayo, i-outreach yakhe, ukuthi uPaul kanti kuthiwa wahamba imiganga engakanani? Ngicabanga ngomuntu indlela abayibalisa ukuthi wahamba imiganga engakanani. Sifundeni ngehambo zikaPaul? Kwesikhathi uzaba semajele, kodwa imiganga yakhe iyangimangalisa. Sifundani ngohambo lwakhe? uPaul ubeyindoda ekhuthelele umsebenzi kamlimi kakhulu. Ungakhangela lapha, ababalisile i-13,400 miles. All right, which is 21,565.21 kilometers. Uyabubona ukuthi indawo indoda eyayihamba ihamba imango yonke le, kwakungela, kwakulama ama-resources aye-limited, kwakungela izinto ezikhona khathesi, kwakungela zimoto, kodwa indoda yayihamba iyefinyelela laphana lalaphana lalaphana. Ukufinyelela kutsho ukuthi wayeyindoda eyayikhuthelele umsebenzi kamlimi. Singazuza oPaul kathesi awangu-5 la. Hayi, uJesu uyahlasukuma abuye. Mina engikubonayo ukuthi okwakunika umpostoli Paul amandla angaka, mfundisi, ngoba lapha umpostoli Paul ezinye inhambo ezihamba ngenyawo. Thina khathesi kule mota, kule technology, touch of a button uyanika umuntu ivangeli, kodwa ivangeli liyadonda kakhulu, liyadonda kakhulu. So ngibone ngani issue aso indaba ekhona ilokho okwakufuqa umpostoli Paul. Umpostoli Paul wayelomoya kaNkuluNkulu, wayelomoya kaJesu ole othanda imphefumulo ebhubhayo, wayele waye-sacrifice. Uyazithi kulaliyana i-text esiyifunda, I think First Corinthians 11, othi kaningi ngachaywa kangaki, ngakhandwa ngamatshe kangaki, nga-shipwreckwa kangaki. Konke lokhu wayekwenzelani? Yiwumoya uJesu ayelawo esuka ezulwini ezobethelwa lapha, ngumoya we-selflessness, ukungazinakekeli Ukuzidela, wena, okuzidela, yes. Mina ngabe sengicabanga ngathi like umbuzo obuza, mfundisi, ukuthi nxa singaba labazidela abangu-5 kuphela, abazidela njengompostoli Paul, ivangeli beliyahamba limemetheke kakhulu. And indlela ayeyisebenzisa la, kuthiwa waye-target ama-trade center, lapho okugcwala abantu kakhulu. Ngibuzwa lowo mbuzo ukuthi kanti i-strategy sakhe sasiyimi njani? Awuyiqhubele phambili. Waye-target indawo eziba labantu abaningi, Abantu abaningi. Ezilendonsela lapho okuthengiswa khona, okunjani khona. Ngize ngacabanga indaba ye Joburg for Christ, ukuthi eJoburg kule mhlobo emingaki yabantu, and kulabantu aba i-population density, abantu baye bebaningi bebuthayele kwandawo, bevela kuzo zonke izinto, bevela kuzo zonke indawo, kuzo zonke inlimi. So waye-target indawo ezinjalo esenzela ukuthi lapha ngavela chaye wonke umuntu uyasuka ebuyela kibo, uyahamba ephethe ukuphila. So yisi strategy esasilamandla kakhulu. Ngiyakukholwa ukuthi ya, siyadinga ukuthi sisetshenziswe. Yeah, eso ku ulanda indawo ezilabantu abaningi njengakathesi sila bengike ngikhangele ngithe ukuthi ungaya endaweni ezinjengabo-Plumtree eGwanda lakwezinye indawo enjengazonezi kungani kunzima ukufinyelela kwangikhona kwevangeli kodwa bayeza emzini omkhulu wakoBulawayo ungasetshenzwa kakhulu khona sebebuyela ngale sebeke bazuza leli vangeli kulula ubana bayefinyelela abanye babo khona abavele ebhinga all over. Siyabonga. Ngeyiphi enye indlela yokusebenza kaPaul? Ufundisi kwatsho ukuthi yena enye indlela yakhe yokuthi wayengatshumayeli ahle aphose itshobayi, wayebuyela. Yes. Mina engiyithandileyo esilayo esiyiveze iyona leyo yokuthi athumele abantu. Anti iKholose sike safunda vele ukuthi iKholose kazange ayefika, wayebabhalela ukuthi abanye zayilimbone even ngenyama. Ngenyama, yes. Kodwa khangela nxa esithi oTychicus, ngicela ukuyifunda lapha kumbe ngayifunda bese ngikhona. Bengifuna ufundele u-7 verse 4 verse 7 usiya ku-9. Yes. Ithi uTychicus uzalitshela izindaba zonke ngami. Ungumzalwane othandekayo, umfundisi othembekileyo loyinceku eNkosini. Ngimthuma kini ngenjongo enxwanele ukuthi lazi ngomumo wethu lokuthi akhuthaze inhliziyo zenu. Ubuya lo-Onesimus, umzalwane wethu othembekileyo lothandekayo, njalo ongomunye wenu. Bazalitshela konke okwenzakala lapha. So mina ngibona istrategy se anti sike sakhuluma ukuthi wayebuyela yena in person. Kodwa kathesi simthole thuma Onesimus, thuma uTychicus ukuthi bahambe. Uthi injongo ukuthi bazolikhuthaza khona ngapho, baliqinise. Bangafica kulezinye izinto ezihlupha ibandla, kukhuleke lebandla, ibandla liqiniswe kusiya phambili. Abe sesithi labo futhi ngapho bazalichazela ukuthi ngaphi izinto zihamba njani. Khonokho mfundisi kugcina ibandla lanxa geographically lehlukene ngomango, okay, yeah. Lanxa ibandla lehlukane ngomango langomumo, kodwa liba munye emoyeni, lithwalelana imithwalo, liqinisana. Sibona ukuthi abasebhinga nxa bemuva, labaseHarare bayamuva, labaseBeitbridge bayamuva. So khona lokho kwakugcina ibandla lonke lisiya phambili. Yikho bekutshiwo umntanami lapho ukuthi yena uPaul wasebenzisa ukuthuma abanye i-delegation. Kuqakathekile kakhulu. Njalo futhi kuyini ayekujongile nxa wayebathumile? Engakudinga kakhulu ukuthi kanti umuntu wayethunywa lo wayengumuntu wayelesimilo esinjani? Ubuka kuthiwa wayenjani uTychicus? Lapho uthe ekhuluma uthe uTychicus wayengumuntu owayethembekile. All right. Yes, uthe faithful minister, umvangeli wayethembekile. So ekuthembekeni kwakhe, ekusebenzeni kwakhe wayethembekile to an extent yokuthi nxa esiyafika phambili ngale siyakhuluma even le report ebantwini, wayefike ikhulume ngokuthembeka. Bese kubuya kithi kathesi sithembekile yini? Bafuna ukubuza lowo mbuzo ke, kambe nxa ukhuluma ngokuthembeka, thina sifunda ngokuthembeka kalo Tychicus. Ufuna ukuthi nifundise? Kakhulu. Hayi, bengifuna ukuphendula kafitshane khona lapho ukuthi kuhle kwavezwa laphana ku verse 7 ukuthi wayethumele ethumele lo othembekileyo ngenjongo lela lela le ukuthi khona afika akhuthaze ibandla njalo ali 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 comfort, at the same time aveze ini umumo owawusele emuva uPaul, ukuthi kuyini okwenzakalayo ngale. Ukukhulumile laphana udadewethu ukuthi khonkhana kuyakunceda ukuthi ibandla lihlale linjani, libambene. Bazo kungale okwakusehlela abazalwane ababese prison, kanti ngapha futhi bafike banjani, balikhuthaza ibandla njalo baliqinise. Akungeni yini indlela yethu ufunda ekhanda ukuthi ibongeni inkosi kukho konke okwenzakalayo? Ngoba nxa umfundisi ekuletha ngale ndlela, ngibona uPaul enxese suka discouraged abantu, enxese usejele lapha lo unzima othize, abese bathumela abana banjani, babaduduze, babakhuthaze. Babakhuthaze. Yena uyayibonga inkosi kuzo zonke isikhathi. Ngalokho akwenza asike sikufumanayo yini khona? Yikho mfundisi, ngoba futhi ungayifunda kuhle ku-Acts of the Apostles, ithi umsebenzi awusebenzise sejele, owokubhala even izincwadi, ethumela, esenzani, eqinisa amabandla, waba mkhulu okudlula ewenze phandle kwejele. So yikho kufanele inkosi siyibonge izikhathi zonke. Siyabonga. Besingathinta okunye ukuthi wayehamba labano Onesimus njalo njalo, kodwa ngifuna siye phambili ngokukhangela leli bandla ukuthi ngemva kobana ama-outreach sesiwabona ukuthi ayewenza kangakanani. Siyananza ukuthi uPaul ngumuntu owayethanda ukubana abantu bahlale bebambene, bahlale bethintene, begudlene sonke isikhathi. Akusifundele uvesi ngoka-10 lo vesi ka-11, sizibona uvesi 10 lo-11 sifumanani kuye. Ithi u-Aristarchus engibotshwe laye loMakho umzawakhe kaBarnabas bayalibingelela. Selamukela iziqondiso ngaye, angabuya kini limamukele. UJesu othiwa nguJustus laye uyalibingelela. Laba yibo kuphela abangamaJuda kulabo engisebenzela umbuso kaNkulunkulu labo, njalo sebebonakalise ukuthi bayinduduzo kimi. Nxa sikhangela le ndaba, uPaul ngokuthumela kwakhe izindaba ngabathunywa bakhe, ukhuthaza kuyina kukhuthaza kuyingaziphi indlela uPaul akhuthaza ngakho ukuxhumana kumbe ukubambana phambi kwezinhlupho ezehlukeneyo abangaba abafundi babehlangana kunye nazo, kuyilesikufundayo langendlela abengelela ngayo eletha ukuxhumana, eletha ukubambana. Uthi lapha nxa ebabingelela uPaul, uyaqamba amabizo abo. Nxa seqamba amabizo abo, ebeseqamba ukuthi uzibani lozibani ngamaJuda, laba ngama-Gentiles. So ekuqambeni kwakhe laphana uyatshengisa ukuthi singamaJuda, singama abezizweni, singabantu, singabantu banye ekusebenzeleni ekusebenzeleni umgomo wethu esilawo lwana okubizela abantu kuKristu. So ekubambaneni kwethu sibambanela ukutshaya intambo ephambili. Siyabonga. Uyazi ungikhumbuza ukuthi ibandla leKholose vele lalilohlupho lona lolo lokuhlutshwa ngamatitsha la ayebatshela ukuthi ukuze basindiswe kumele be-circumciswe, babe yilokhu lalokhu, kanti so nxa esethumela lapho uvesi 5, uvesi 12 nguye okhuluma kakhulu ngabezizwe ukuthi labo bayabingelela. So umpostoli Paul, njengominister wevangeli, mina ngimbona ele strategy esihle ekugcineni ibandla lindawonye. Libambene. So uletha lolu bingelelo ngendlela yokuthi bazwisise ukuthi hayi, ibandla linye, ibandla libambene. I-local church khona ngapho elikhona lingacabanga ukuthi yini lodwa, kodwa liku-sisterhood, lise emkhawulo wonke womhlaba, ibandla likhona anti. So khona lokho kwakuncedisa ibandla ukuthi loba izinhlupheko ezingahlangana lebandla kumbe kuyini, kwakuyabagcina labo besiya phambili, bezwisisa ukuthi hayi, akwehleli thina sodwa, kodwa silabangani bethu abangale. Kuphinde kulethwe futhi le mbiko yokuthi abangale bona baqhuba njani. Ngize ngithanda indaba yethu, even eyethu mfundisi, eyekubisa ama-mission paper, ukuthi sizwisise ukuthi hayi, abanye imishini ngale bayiqhuba njani, nxa ama-challenges enje bona benzani, nxa izinto zimiso bona benzani. So mbone ngani lokhu kuyancedisa kakhulu ukugcina ibandla lilinye lanxa lisendaweni ezitshiyeneyo. Futhi ngibona kukuhle mfundisi, ngoba umpostoli Paul uhle ancedise ibandla ukuthi lidilize imiduli. Kambe nxa sesizwa ukuthi umpostoli Paul usebenza lamezizwe lamaJuda, thina ngapha singabe silokhu sivuma ukwehlukana njani? Hayi, ngitsho. Liyakubona, so kuyindlela yokuthi ababonise ukuthi abantu bonke banye kuKristu, njalo indlela yokusindiswa yinye, eyindlela yokubakhuthaza ubunye bebandla. Actually, ukugcwalisa khonapho ukuthi nxa ungezwa ukuthi hayi, bengiseMelika, ubani uyakubingelela khona lokho, kodwa Kwenza ukuthi uconnecte lalwana umuntu. Yeah, so ama greetings kaPaul nxa wayeseyaveza ukuthi ubani uyalibingelela, ubani uyalibingelela, kwenza ukuthi nxa babekuzwa lokhu ibalwa incwadi eKholose, besizwa ukuthi labezizweni nxa bona bengamaJuda bayasibingelela, nxa bengamaJuda besizwa ukuthi abezizweni abaloPaul ngale bayalibingelela. So khonokhiyana kwenza ukuthi baconnect, babe ndawonye, so Babambane, yes. Babambane. So ukubingelela kwaPaul lokhuyana ngibona ngani kwaku deliberate, wayekwenza ngenjongo njobana ebekuletha lapha. Bathi bona zazithobeleni. Kwakulama-tension, zazithobeleni. AmaJuda labenjani labezizwe. Kodwa nxa esehambe sedonsana labo bobabili ngapha, abayibaba abahloniphayo bonke, kwenza ukuthi labaphansi ngale benze njani, bethi ha, kutsho ukuthi kumele sihlale sinje. Okunye engikunanzelelayo lapha, kanti uJohn Mark uyabaliswa lapha ukuthi ngomunye okwahlamukela phela uPaul, kodwa la uyabaliswa njengomunye ohamba loPaul lapha. Usifundisani kuyo leso sigaba nje? Anti abantu sibone abakhuluma ilimi ezehlukeneyo sesikhala laloko waba yimpi loPaul, wamchiya kuthumo kuhambo thize, wamchiya loBarnabas, kodwa nangu kathesi sebizwa ukuthi indoda ebe ya. Uthinta indaba kaMark. KaMark, uMark phansi lapha. Bake behlukana ngale, baxabana. Acts chapter 13 14. 13, Khona phana. Verse 13, yeah. Yes. Bebanga ukuthi uJohn Mark wayengani ubadizethile, so khonapho vele umpostoli Paul wahle wathi hayi, kahambi legwala nti. Kodwa lapha simbona mfundisi sesithi hayi, Lo John uJohn Mark Mark uyalibingelela. Uyalibingelela, kusitsho ukuthi uvezela ibandla ukuthi kuhle ukubuyisana, ukuthethelelana. Kakhulu. Yakwazi thi mfundisi, indoda le yayilomunye umbono, ngoba wayekwazi ukuthi divided ibandla nxa lehlukene loba ngaluphi uhlobo, umsebenzi kamlimi uyama kuphela. So uSathane uyasebenzisa izinto ezinjalo ebandleni ukuze amise indaba yothumo le. Khangela, ngabe uPaul loBarnabas bala behlukene. Kumbe phela ema-church yikho okunye esihlangana lakho, i-disunity iyabuya ngokuthi ubani lobani kabahambisani, kusale kujamelwene kunjalo. Loba sisiyahlela umsebenzi kaNkulunkulu, mina lo mfundisi umde, mina lo elder bani, mina lo departmental director, asizwani. So khonokho kuyawu-affect umsebenzi kaNkulunkulu. Enye indlela engiyibona uSathane eyisebenzisa yindaba yokwehlukanisana ngokwemhlobo. Khangela ukuthi Ngokwemhlobo, umpostoli Paul kuhle wawudiliza uJesu, yikho akulandayo ukuzodiliza imiduli yonke eyehlukanisa abantu. Akulamjuda, kakulamgentile. Kwesinye isikhathi emabandleni uyazithola izimpi ezinjalo ezisehlukanisana ngomhlobo, ngokuthi ubani uyilokhu, ubani uyilokhu, mina ngiyilokhu. Uthola izinto ezinjalo, kumbe sehlukanisane ngokuthi ubani ufunde okunganani. Le mbono eyamukelekayo kulabanye abafundileyo, kulabangafundanga, kulabanye abalemali, abanothileyo. So uyathola ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu uyahluzuleka, kumbe uyamiswa, kumbe uyadregwa yizinto ezifana zona lezo ezilethwa nguSathane ukwehlukanisa ibandla. Siyabonga abathandekayo, ngithemba sonke siyazizwela ukuthi into kuthiwa kumbe ingozi, ama-threat ngesilungu, adinga ubana adilize kubambana, asiyonto entsha. La ngesikhathi sikaPaul kwakukhona ukwahlukana ngisho la ngemhlobo. Kakhulu. Kwakukhona ukuthi wayengehlukana lo John Mark ngenxa yokuthi bake baxabana, kodwa nangu uyambukeza ukuthi hhayi, uJohn Mark uyinduduzo kimi, ku-Acts 15 verse 36 kusiya ku-40 and so forth. Angike ngikhangele kuwe lapho ukhonza khona, mzalwane, kuyini ku-church ongena kuyo okubona ubana kungadiliza ukubambana ebandleni, ongakwenza ubana ibandla lingabi lama lezimpi kodwa sihlale sibambene? Akube yi-homework yethu lapho esikhona yokubona ukuthi singenzani ubana sigcine ukuthula ngaphi emabandleni. Ngizafisa ubana sikhangele-ke u-Colossians 4 verse ka-12 lo-13, 12 lo-13. Ithi lapha, uEpaphras ungomunye wenu. Lenceku kaKristu Jesu. Sorry. U-Ephafras ongomunye wenu Right. lenceku kaKristu Jesu uyalibingelela. Uhlezi elikhulekela kakhulu ukuba liqine kuyo yonke intando kaNkulunkulu, liphilele liphelele njalo lithembe lithembile. Ngiyamfakazela ukuthi uyalisebenzela kakhulu lina kanye lalabo abaseLodokhiya laseHierapolis. Siyabonga. Ngike ngihle ngiqale ngombuzo ukuthi empilweni kulezi nkulumo eziningi ezithi lo uphila impilo efuqwa yinjongo, kumbe leli libandla elifuqwa kuyini injongo. Impilo kaPaul laba esebenza labo yona yayinjani? Nxa si emva kokubana sisibalela amavesi lawa siwaqathanisa lo Philippians 3 verse 13 lo 14. Nxa sikhangela uPhilippians laphana, uPaul uziveza ngokuthi yena kangitsho ukubana senginjani, sengikufinyelele lokho. Actually nguvesi 13 laphana. Uvesi 14 abesekhuluma ngokuthi yena ke abesekhuluma ngokuthi kodwa ke ngikhangelele ukuthi nginjani ngize ngiyotshaya ini umgomo wami. Umgomo wami. Yes, ngikhohlwa lokho okusemuva kwami. Ngikhohlwa okunjani okusemuva. So uPaul wayelani, wayelenjongo. Ifocus yalokho kumdonsayo. Yalokho okuyikho kwakumphusha ukuthini ukuthi ekucineni asindiswe. Hatshi yena yedwa. Kodwa labo bonke abantu ayenjani ayebasebenzela. UColossians 1:23 uyakubeka khona lokho ukuthi bonke abantu ufisa ukuthi bafinyelele ngaphi kugoal yokusindiswa. So ngibona ngani yikho ke okwamsiza kakhulu uMpostoli Paul ukuthi nxa kwakukhona ama setbacks ayekhona, izinto ezazimbisele emuva, ukubotshwa, ukuchaywa, kakuzange kube yinto eyayinganjani eyayingamdiscourage. So ngamafitshane wema entandweni kaNkulunkulu njengesihloko sethu. Lanxa kulento ezingazonezo. Yes. Ukhona lokunye ukukhuluma kule indaba. Asike sikhangele amanye amagama avame ukubana asetshenziswa nguPaul. Ngibonani usebenzisa igama elithi ukuma, wasebenzisa impilo epheleleyo kumbe perfect, impilo ecomplete egcwele. Kuyini esikufundayo ngala magama akaPaul? uPaul lapho ukhuluma indaba eqakathekileyo. uPaul uthi nxa ekhuluma ukhuluma ngendaba ye-purpose driven. Right. Umfundisi lapha ninganceda injongo, purpose driven, lo purpose, lo purpose focus. All right. Yeah. Uthi nxa ekhangela yena okusemuva akusikho kumyenze gijimele phambili. Right. Yes. Okuphambili kumyenze gijimele. Yes, anasindaba. So ekwenzeni kwakhe kukho konke ahlangana lakho empilweni. Yes. Ukuthi uchayiwe emuva akalandaba la. Yes. Ukuthi emuva wahlukuluzwa laphana akalandaba la. Yes. Kodwa yena ukhangela okuphambili athi ngigijimele ukuthi ngiyokubamba. Anyeka kubambi kodwa ngigijimela ukuthi ngenjani ngiyokubamba. Yazi ukuthi indlela oletha ngayo ngibona umuntu ogijime nganxa kulomunye umbhulayo ngemuva igazi livuza kodwa ngitshaya nxa ufuna kodwa mina futhi ngiyebamba lapha. Ungikhumbuza ividiyo Jesu kuHebrews 12 othi uJesu for the joy that was set before him. So into eyayimenza ephambili wayekhangela ukubona umhlaba usindisiwe, yikho kodwa kwakumenza aqiniselele loba yini. Siyabonga nje, sisiya phambili yemfundisi. Okay, bengisithi mina ku verse 12 laphana lo 13 maybe kulokho obukubuza laphana. Yes. Sithola ukuthi indoda leyo nguEpaphras, kuthiwa ongomunye wenu. Njalo oyinceku ndawonye lami kuJesu Kristu uyalibingelela. Kuthiwa yena usebenza always laboring earnestly ekhuleka. Okay, kuthiwa uyabakhulekela ukuthi babe njani, bame bephelele, bame bephelele njalo belethemba kuntando kabani kaNkulunkulu. So mbona ngani yiyo i-purpose kumbe injongo enkulu esiyithola lapha na ku verse 12 and 13. So through ukubakhulekela ufisa ukuthi bame njalo benjani Bephelele. So wasubuza laphana amabala lawa asetshenzisweyo kusitsho ukuthini ukuma kutsho ukunganyikinyeki, Ukunganyikinyeki. ukunganyikinyeki kulokho okukholiweyo, kulokho okubambileyo. So yikuba like grounded ngokukholwa, uba le confidence. Yeah, ukuba le confidence, uba lesibindi, lesiqiniselo seqiniso levangeli. So kutsho ukuthi kuyasinika intshukuntshu yokuthi lokho esikubambileyo, lokho esikukholwayo, laleli qiniso singafaniseli, hayi, kodwa sinjani, sibe lobuqotho bokuthi into lesi Amen. Amen. Isebhayibhilini. And then ukuba perfect laphana siphiwe kakhulu i-reference ekaMateyu ngu-5 verse 44 lo 48. Kakhulu ke lapha nxa kukhulunywa ngokuba perfect, kuveza ke i-expression yo ye sacrificial love, right? Kulokwenza lo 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 lokuthi kwahluke, ngoba nxa kwakukhulunywa ngama sacrifice apheleleyo, kumbe nxa sikhuluma ngama sacrifice apheleleyo, kwakusitsho ukuthi khona i-sacrifice leyi kayingcolanga, kayifani lalezi ezinye ezithiwe engxenye enye iyabe i-deformed, iyabe ilalokhu lalokhuyana, kodwa le iphelele. Yikho kwakumele injani, inikelwe. So nxa kuthiwa lathi kumele siphelele, kufanele ukuthi khona sisasahluke to the, I mean, sahluke emhlabeni nje general. Yabona indaba yakho? So kuba phelele yikuthi kumele lahluke, libe set apart. Ngamanye amazwi, isizathu Paul kuRoma ethana, hayi, nikelani imizimba yenu njengemihlatshelo njengemhlatshelo epheleleyo, so eyahlukileyo, engafani lalokho okusemhlabeni. So ngibona ngani yiyo i-idea ephumayo khona. Hayi, kuyacaca, kuyacaca. Now asike sikhangeleni uColossians 4 verse 14 lo 15, ezamqathanisa lo 2 Timothy 4 verse 10 and 11, sibona ubana kuyini esikufumana lapha ngokuphila kulomhlaba, futhi thina singasuba ngaphi balapha Bomhlaba. emhlabeni. Kuyini esikufumanayo khonapha? Ngiyifunde. Colossians 4 verse 14 ithi, umngane wethu othandekayo uLuka ongudokotela loDemas bayalibingelela. Verse 15, ngibingelelani abazalwane abaseLodikhiya loNimfa kanye lebandla elisendlini yakhe. Uzafunda lo 2 Timothy 4 verse 10 and 11. Okay, kuverse 10 ka-2 Timothy 4 ithi, ngoba uDemas, ngenxa yokuthi ubethanda umhlaba lo, usengibalekele waya eThesalonika, uCresensi useye eGalathiya, uThithu waya eDalmathiya, uLuka nguye kuphela olami. Thatha uMakho ubuye laye, ngoba ulusizo kakhulu enkonzweni yami. Siyabonga. Angithi saxoxa ngoMakho lo laye okwabaleka, kodwa ngiyobizwa kuthiwa njani, olusizo. Olusizo. Kulesixwayiso bani esesifumana lapha njengebandla nxa kuqathaniswa uLuka loDemas? Sibona sixwayiso bani njengebandla? Kuyini okuyimbangela kalokho zenini? Usincedisa njani uFirst John 2 verse 50 ubana aphendule lo mbuzo? Mina ngithanda kakhulu uColoshe, uColossians lapha, osesivezele ukuthi uDemas laye unjani, uyababingelela, osokuveza khonkhana futhi esikuthole kuMark, ukuthi uMark laye wakwa wabadisetha uPaul laphana, kodwa sesimthola esenjani, eselo Paul sebebonke. Lo Demas lapha simthola futhi esenjani, kodwa ngale ekuqaleni uthena unjani, Ngokuphela. Ungijiyile wahamba, ngoba lapha kukhulunywa ngokuthi uyalibingelela, ngoba wayeselo Paul la. Uyayibona indaba ngikhona? Kodwa sesikuthola ke lapha ke ngapha ekuqaliseni khulunywa ngokuthi uthandile umhlaba, wangichiya. So isixwayiso esisithola laphana ukuthi singawuthandi umhlaba lezinto ezisemhlabeni, ngoba the moment siwuthanda umhlaba kakhulu ukwedlula ukuthanda ivangeli leqiniso likaMlimo, uthando lukaNkulunkulu luyaphuma kithi, bese kungena eh uthando lomhlaba. Kanti vele ungathanda ungathanda umhlaba uphinde uthande noNkulunkulu. Kuyahambelana. Kuhambelana. Jesu uthi nxa ekhuluma uthi hayi angeke wakhonza umamoni ukhonze uNkulunkulu. Right. Ngesikhathi esifanayo. Right. Bese ngisiye kuthini? Yes. It also kuyafika futhi kubuye le ngqondo yokubana there is ithemba, kulethemba kulaba asebethanda umhlaba. Basehlele emuva. Njengo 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 Dimas. Asibuyeleni emsebenzini kaMlimu. Kuyasinika ithemba lokuthi even sukowawa emsebenzini kaMlimu uyakwanisa ukuthi uvuke uzithintithe udonse amasokisi uqhubekele phambili ngomsebenzi kaMlimu ungene emsebenzini. Ukhona ongasi-summarizela lapha ukuthi kuzixwayiso esiziphiwa eziphiwa abalandeli bakaKristu abalindele ukuza kwesibili kaKristu kulamavesi uMark 13 verse 32 siya ku-37, uTitus 2 verse 11 lo 14, 2 Peter 3 verse 10 lo 14. Singeke sawabala wonke. Usambulo ngu-3 verse 17 to 21. Kuyini esikufumanayo kula amavesi ngamafitshane esike sakubala noma singalandelanga wonke? Mina engikutholayo lapha mfundisi ukuthi kuyingozi ukugcina ubudlelwano bethu loJesu bulokhe kusiba lomkhandlo phakathi kwethu loJesu. Ngike ngafunda enye i-quotation ebisithi laba bangani balokhe besuka kuJesu besiya emhlabeni ba-create umkhandlo ukuthi umhlaba uhlungile, isono singene. So inkuthazo ekhona ngamavesi layo lwabalisileyo ukuthi thina ukuze sihlale kuJesu singasuki ukuthi kufanele ukuthi sihlale silindile, siqaphele, sithandaza, sifunda ilizwi and insuku ngensuku, ngoba vele kulula ukuthi ngingakhutha ukufunda ilizwi namuhla lakusasa uSathane, ngoba anti ku-Great Controversy uchapter 32 I think okhuluma ngemjibile kaSathane uthi vele afuna ukukulinda ukuthi amaKristu angalifundi iBhayibheli futhi angathandazi. So singavele khonokho sikuvumele kube yikho empilweni zethu, kutsho ukuthi sizasuka, siyabe sisuka kancane kancane kuNkulunkulu. And kule comment engiyithandileyo isithi nxa kuyikuthi kasikho kuNkulunkulu ngokuphelela, kutsho ukuthi sikuSathane, lanxa singakukhulumanga ngomlomo ukuthi uJesu siyamala, lokuthi lanxa singavezanga izithelo zikaSathane ezibalulekileyo, but ngokuthi kasihambi loJesu kutsho ukuthi vele sihamba lesitha sakhe. So bekumele njengamaKristu silinde, siqaphele, sifunde ilizwi and kasiphendukeni ezonweni. Indaba yeLaodicea mfundisi ikhuluma ngathi as a church, ama-believers, ukuthi yithi esicabanga ukuthi silalo lonke ukukhanya, sicebile, silokulunga, but uthi hayi lina, wozani lizodinga igolide kimi. Ukuceba akutsho yikunotha kokwakomoya, ukuthi uJesu siyamzwisisa, uyalawula impilo zethu yini, abe sesithi lize alicecanga, lihamba nqunu. Kumele ukuthi sifanele sigqokiswe ngokulunga kukaJesu. So uNkulunkulu nguyikho asincedisa khona esukwini zokucina, ukuthi kugcwele ukuthi sithathe imisebenzi yethu siyifake la, sibone ngani siyafanela, kodwa usibisela kuJesu ukuthi nguye yedwa senza siphelele, sifanele. Ekela sihle siqhubele phambili ngayo indaba yeLodikhiya. U-Colossians 4 verse 16 to 18 simqathanise lo Colossians 2 verse 1 kusiya ku-3. Sikhangela Okay, verse 16. Ithi emva kokuba incwadi le seliyifundelwe, bonani ukuthi iyafundwa lasebandleni laseLodikhiya, lokuthi lani libale incwadi evela eLodikhiya. UColossians uchapter ngu-2 2 verse 1 to 3. Verse 1 ithi ngifuna ukuba lazi ukuthi ngilizamela kakhulu okunganani lina labaseLodokhiya kanye labo bonke abangakangiboni mathupha. Injongo yami yikuthi bakhuthazeke enhliziyweni njalo bamanyane ethandweni, ukuze babe lenotho egcweleyo yokuqedisisa okupheleleyo, ukuze bayazi imfihlakalo kaNkulunkulu, kubalisa uKristu, okufihlwe kuye yonke ingcebo yokuhlakanipha lokwazi. Yeah, sithathela kunkulumo esandubana sikhulume ngayo ngeLodikhiya. Ani siyakunanzelela lokho ani. Uma sikhangela ibandla laseLodikhiya ikakhulu kusambulo, kulokungenana kulokungenelana ngakuphi lebandla laseKholose ngesikhathi sikaPaul okwakubhalwe kulo ngaleso sikhathi? Kuyini esikufumaneyo khonapha nxa bekade bala amavesi lawo? Mina ngithola indaba yengcebo mfundisi la. Right. Uthi khona khona bekumele ukuthi ibandla leli leKholose nxa libhalela Yes. ngabe liyayizuza imfihlakalo Yes. ekuJesu Right. okukuye yonke ingcebo lokuhlakanipha. Lokuhlakanipha. Ibandla leLodokhiya elikusambulo 3 Elikusambulo. verse 17 kusiya ku-21 lilohlupho lokuthi lona lileya linotho elithi lilayo kodwa So inotho yokuNkulunkulu. Inotho eqinisileyo kuNkulunkulu vele lanxa esiyibiza siyiLawodisiye sithi wozani lithenge kimi igolide ukuze licebe. Udinga ukuthi sibe lokukholwa lokhuyana okutrayiwe, Okuhlolwe. okuhlolwe emlilweni, kusithi ukufa kumbe inhlupho, sibambelele. Yikho sithi bengifisa ukuthi lapha liqine, libe lokuqedisisa, lizuze inotho, libe ngabanothile. So indaba iyafanana eKholose le ebandla lensuku zokucina. Siphuwa kokwakomoya. Ngabayanga. Singabayanga kokwakomoya, siyasilela. Into kaNkulunkulu kasiyiqedisisi. Yikho esiyibiza ukuthi size kuye asinike inotho eyikukholo okumiyo okuhlolwe kuzo zonke inhlupheko. Siyabonga. Ukhona lo uyokutsho ufike phambili. Bese ngibuza. Ubuza. Kambe balaleli singabe sinothile na? Sinothe kikho yikho yini? According to uKolose 1, uKolose 2 lapha. Yeah, sesibonile ukunotha okuyikho okutholakala kuphela kuKristu. Yes. Phela kumbali yomhlaba wala lutho njani olutsha. Anti sinawo nje. Yes. Sizananza bona ku Testament elidala kusiyafika esikhathini sikaPaul kulezinto eziphindaphindwa, singatshiya lesikhathi sikaPaul sifike isikhathi salamhlanje. Kuyini esikufundayo kukula kudinga ubana size sisindiswe sesibili? Kuyini esikufundayo nxa sibuyela kuTestament elidala, uIsaya 1 verse 21, sehle siziyebona uJohane ngo-3 verse 2 8 kusiya ku-10 and so forth? Kuyini esikufundayo okuveza ukuthi sibisibili into siyaziphindaphinda, kulanto entsha phansi kwelanga? Esikuthola laphana injongo kaNkulunkulu ngebandla. Unga njengoba usitsho mfundisi, kusukela ku-Israyeli ngale, kwakuyikuthi khona ke babuyele kuye. Bangabuyela kuye bathola ukukhanya, ukukhanya okuzachaphakela lasezizweni. Sizweni, yes. Yeah, ukwenzela ukuthi ngabo umhlaba wenze njani? Usindiswe. Usindiswe, bamazi uNkulunkulu through ubani? UIsrael. U-Israel. Ungakhangela even lesikhathi sika John umbhaphathizi, into efananayo futhi. uNkulunkulu wamsebenzisa ukubana lungisani indlela yenkosi, babuyele kuye. So i-challenge le, i-tendency kaIsrael le la ku New Testament lakhathesi iyokubuyela emhlabeni, ikhanya iyi-tendency ekhona. USathane iyafisa ukuthi ngabe iyaqhubeka. Asoke sibuyele. Sibuyela emhlabeni, but umlimi isifiso sakhe ngesokuthi come out. Yikho nxa sesisiya ekucineni, imessage yokucina yomhlaba kuSambulo chapter 18 verse 1 to 4 lapha, ubona ingilosi eyakhanyisa umhlaba wonke, yakhuluma ukuthi iBhabhilona liwile, liwile. Then ibisicina ngokuthi phumani kulo bantu bami. So uNkulunkulu isifiso sakhe ukuthi ekucineni abantu baphume emhlabeni baze kuye yena asebasindisa. Ngiyayithanda lento ukuthi ekucineni uJehova ufuna abantu banjani? Baphume baze kubani? Kuye. Asike sihle nxa sisigoqa isifundo, sikhangela isifundo sekota lonke, uNkulunkulu bevele edinga ukuthi axhumanise umhlaba lezulu. Lezulu, yes. Lokhu kungaphuma ngayiphi indlela? Ukuthi umhlaba nxa uthathe suxhumene, kuyini okuyabe kwenzakele? Unika ukuthi umhlaba, abantu abahlala emhlabeni, bethi cooperate lo muntu obabizayo ukuthi phumani Siyabonga. And khona lokho amanyathelo angikhona. Yes, kwenzakala ngamanyathelo athize. Inyathelo lokuqala, uNkulunkulu ubuyisa uxhumanisa izulu lomhlaba ngesiphambano. Ngesiphambano. Ukuthi uJesu kafela umhlaba, umhlaba usindiswe esonweni. Umsebenzi kaJesu kuthabanekele eliphezulu sokusahlulelwa amabizo ukuze isimilo sikaMlimu sivezakale iuniverse yonke. Kuyisigaba sesibili sokuxhumanisa lokho kokubili. Then isigaba sesithathu kulapho sibona ngale kwe-1000 years umhlaba usuhlanjululwa ngomlilo, izoni lesono sokuqedwa. Yikho lapho esibona khona, mfundisi, esithe standing in all entweni kaNkuluNkulu, injongo kaNkuluNkulu iyafezakala. Sesikusambulo 21 verse 4 1 kusiya ku-5: "Bheka, ngidala konke kube kutsha." Kube kutsha. Umhlaba lezulu kwakuqala sokudlula. Sokudlula. Isono kasisekho, izoni kazisekho, sesiphila iphakade So loNkulunkulu. Awuxhumaniseki umhlaba isono sisabusa. Yes, hayi. Lezulu. Ufuna ukuthini? Ngoba uthe yena, "Nguyini okungehlukanisa mina labantu bami?" Cha, kuphela isono. So nxa kusalesono in between thina loNkulunkulu, sesiphume. UNkulunkulu akanyeke wakwanisa ukuthi sithi nxa simlalele sibiza, sibe sesiphuma, ngoba thina sifalwe yini? Isono. Isono. Angike ngizwe akamhlanga awucina, bese sizwa akamfundisi awucina, abe sesikhulekela. Elokugcina bazalwane ukuthi kasiqineni nenkosini kuyo yonke intando kaNkuluNkulu. Asiyazini isembhalweni, uNkulunkulu ujonga ukusisindisa. Asilaleleni ubizo lwakhe, sibambisane laye konke afuna ukusenza sibe yikho khona. Kasikwamukeleni ukuze siyeba khona emuzini ongcwele asilungiselele wona. Kubalaleli lababukeli, omunye sengabuza ukuthi ngingama njani entandweni yonke kaNkulunkulu? Yes, sizananzelela umlobi usilobele uDesire of Ages, page 324, ukubana kuphela ngokuvuma ukuthi sisurrender intando yethu kubani? KuNkulunkulu. Uthena kulama powers amabili. Nxa ungekho esandleni sikaNkulunkulu, usesandleni sesitha. Kakukho ukuba ku neutral ground. So ke kuthiwa ke nxa singazange sazidela kuye uKristu abe nguye osicontrolayo, sisesandleni sikaSathane. Anything uSathane angasenza khona, ngoba nguJesu kuphela olamandla ukuthi asivikele esandleni sikaSathane, kanti at the same time through Asiqinise futhi. umoya wakho ingcwele asiqinise. So if we cooperate lobani? LoNkulunkulu, konke kungenzeka ngoKristu ukuthi sime entandweni yakhe, hayi ngawethu amandla, kodwa ngamandla kabani? KaKristu. So kudingeka kuphela ukuthi thina sinjani? Sisehlise intando yethu ibe ngaphansi kukaKristu. Amen. uKristu abe sesithungamele. Amen. Asibeni lokukhuleka. Baba osezulwini, siyabonga Nkosi leli thuba alubana sigqiba leli kota, kanti njalo sigqiba lesi sifundo esidinga ukubana sime kuyo yonke intando yakho eveziweyo elizwini lakho. Siyabonga Nkosi, asilawo amandla, kodwa siyabonga ngoJesu esiphambanweni, ngoba ngaye siyathola indlela yokuma entandweni yakho, ngaye siyathola njalo indlela yokubuyisana lawe. Sicela usibusise, busisa umlaleli munye ngamunye, alubana sibona injongo yakho enkulu yokubana usibuyise. Sicela Nkulunkulu ukubambelela ngakuwe, ngoba ekucineni uvezile ukubana ufisa ukubambanisa umhlaba nezulu. Sicela ukubana sibe yingxenye yalabo abazathi ekucineni usukwenza lokho, sibe khona ndawonye labazasindiswa. Lokhu sikukhuleka silethemba ukubana uzasenzela khona. Ngaye uJesu wasifelayo siyakhuleka, amen. Amen.